Sanibonani. Uyazi ngisasonta. Ngizosebenzisa iyoni ngoba ngangisonta eZayoni. Ngisasonta eZayoni. Kwakunengoma esasiyicula eZayoni eyayithi benza ngamabomu umthetho bayawazi. Ngacishe ngayilaya ngawela esonweni. Uyazi le ngoma le ngangingayizwisisi kodwa manje ngoba sengikhulile sengiyalazi iqiniso sengiyayizwisisa manje. Baqinisile ngempela benza ngamabomu labantu abakholwayo kodwa bekhonza abanye onkulunkulu bazi ukuthi umdali wabo ukhona umenzi wabo ukhona umenzi wezinto zonke ukhona umdali wezulu nomhlaba ukhona kodwa bona bese bechezuka bekhonza abanye onkulunkulu bazi kahle ukuthi labo onkulunkulu babo abadalanga lutho nambu ubufakazi namhlanje ngiphethe balento engikhuluma ngayo benza ngamabomu umthetho bayawazi umuntu ongakholwa akazi mthetho laba abakholwayo yiba benza ngamabomu anilaleleke ngivula incwadi eh yabaseRoma bokuqala ngiqala kuverse 18 Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivelwa ezulwini phezu kwakho konke okungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi ngokuba lokho okwazekayo ngoNkulunkulu kusobala phakathi kwabo. Akufihlekile bafowethu kusobala. Ngokuba uNkulunkulu ukubonakalisile kubo. Ngokuba okungabonwayo kwakhe kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe Kubonakala kwasekudalweni kwezwe ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe ukuze bangabi nakuzilandulela. Lalela ku-21 uma kuthiwa benza ngamabomu. Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu kabamdumisanga. Kabambonganga njengoNkulunkulu, kodwa balutheka ekuzindleni kwabo, inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama. Bezisho ukuthi bahlakaniphile kanti babaziwula. Nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo, owezinyoni nowezilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo, kukho ukungcola, bahlazisane imizimba yabo, baguqule iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga, bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunoMdali ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. Hayi ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzwile bafowethu. Akumina ngiyifundela la. Baguqula yonke into uNkulunkulu athe bayenze bayenza ngokwey'nkanuko zabo. Akusho mina ngane zakwethu. Funda nawe. Funda nawe. Ngiyabonga kakhulu.